Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina eCasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana. Ake sibingelele Babu Dokotela Babu sizibawujabulela umfana namhlanje ekhethe umzulu amancisi. Nginayo ithembiso ongayisoli nongaxolisi. Namhlanje sinomela kwendabuko ohleze ethuka njalo ekuthiwa uganga ngabantu wenza ukuthi bathi uMajozi. Sithi namhlanje akakazoyihlangula. Khona ezuleni sinomuntu ethumbi sikayihlangula. Mkhulu ake uzokhuluma lo daba namhlanje. Yebo kahle. Uthini kubantu? Angibingelele mkhulu. Ikhehla lenyoka le. Angiphinde Oyiphinde lento ucisha wathi ihlala hayi noma uthe ihlala kodwa nje ukhehla lenyoka lo. Lapha mkhulu ngiphethe inambolo eseyikade iqhelaza abantu. Engithanda ukuthi njengoba ngizoyiveza nje manje abantu beyibone le number le ukuthi le number akuyona yami njengoba ngibhale kanje. Abayibona kodwa abantu ibona wena. Ngifuna ukuthi njengoba ngibhale kanje Dokotela. Iyabonakala ngalapho ngakunene abafowethu iyabonakala. Le nombolo le iyona abantu abayi-edithe kuma video esiwenzayo. Yenziwe umuntu osempumalanga ozibiza ngoMajozi. Manje udla imali zabantu. Awumsabi? Hayi mkhulu. Angiboni ukuthi kule department okusatshwa mina. Angiboni mkhulu. Mangase ngimbone ngingayisheshe ngiyilungise indaba yakhe mkhulu nje ngiyilungise ngespeed hayi ngilungise into ngamnika izinto ezimbili nje angakwazi ukuzivikela lo manje angisiza abantu la Dokotela ukuthi abantu le number le inumber ivela ekhasini laba Dokotela lapho ngivela khona mina ku YouTube abese ieditor le number le ivele inumber eadvertiser le number kuyone yami. Uma nga ubona le number le akuyona yami. Mina inumber kuzoba yami, inumber engizoyishwa ngomlomo iloko osozokwazi ukuthi sisebenze ngalo number. Le inumber 8067 iqhubeke ngalo hlobo akuyona inumber yami le. Mawubona le number azi ukuthi uhlangene nesigebengu. Ngicabanga ukuthi kezwakala Dokotela. Angicathoze onendlela buyezwa. Umuntu ophinde wafaka imali la kule nto angaphinda ngifonela athi mina ngazi imali umuntu ngithi akafaka inumber la kule number le. Angaphinda kufanele. Hayi angangifonela uyobuya ngeyisa Dokotela ngeke. Kanti ngale komnyanga khona uMajozi. Hayi khona uMajozi futhi ophelele. Mayefuna nje ukuza kimi ngizomdinga direction mina sizohlala sokhuluma lento sihlale phansi naye ngimkhombisa. Mhlawumbe ngasangafiki. Hayi Dokotela kusho ukuthi vele ngimholele lo muntu uyangeyisa. Njengoba mina ngithatha isikhathi sami ngiyeke umsebenzi wami ngizochazela abantu nawe ngiyakukhombisa. Le number le akuyona number yami le. Inumber yomuntu othi uMajozi othatha imali zabantu akuyona number yami le. Inumber engizoyisho mina eyami ithi 060 4538480 yona number kuphela ngicela khona obefona nje ekseni ethi uyachazela ukuthi uyifakile imali la ucela wena ukhulume nalomuntu ambuyisela imali yakhe o mina ngifonele lo muntu noma ngifonele wena ngimtshela ngase ngathi mina lalela mina ngithathwa ke kanjalo mina ungayenza lento noMajozi mina ngithathwa nje mina ungacabanga ukuthi wade ngikhuluma nawe musa ngoba uzogeja ungabelieve ngibagejisile abantu ungangithathi ngalo ndlela mina ngithatha lelo mina osengikwenzile ngitshela kathi nasi number Majozi 060 sengiqedile ke lapha angifonela umuntu angenzi lutho engisho ukuthi wena ugcina umfonele lo muntu wathi akabuyisa imali lo muntu mkhulu lo muntu obethi ngimfone angifonela umuntu ngithi akabuyisa imali yomuntu mina bengingasho ukuthi ngibhedela ungasho hayi ngisho ukuthi ngibhedela mina ngoba akayifakanga imali ene ngicabanga ukuthi kusuka ngoJanuary siyisho lento ukuthi le number akuyona inumber yalo hlelo silisebenzisayo. Hayi mina usana ngimtshela kathi hayi ngeke ngithathwa nje kanjani. Mawumphushela kumina phela mkhulu mphushele isibene esinengwenye. Ngisho nje? Hayi mphushele isibene esinengwenye angezi kumina. Hayi ukuthi iphinifa leli. Hayi akulona iphinifa nje ngibona ngifaka iskini nje ikhona indoda la. Khona ihlala kahle lenyoka lo mkhulu. Ikhona ukahle lenyoka. Ukhuluma ngohlaba ihlangane singakakhuluma ndayo. Uhlaba ihlangane kwenzekani hlaba ihlangane? Uhlaba ihlangane mkhulu umuthi wabantu abanamabhizinisi.
uma unemali ohlaba ngane mkhulu uzeke usutholile umuntu ebusiness ungaphindi ufonela abantu uthi ngifuna umuntu ebusiness ngaphandle ukuthi ufuna ukuthwala yebo lo muthi mkhulu wenza into eziphakeme kakhulu ngakwicala lebusiness ngakuyo yonke into oyenzayo suwenza ube ikhombo lo muthi lo mkhulu so charge 4.5 ngoba uhamba nensipho nomunye umuthi okhona la ekhaya kithi bese kube yilo muthi ke uhlaba sihlangana u4.5 lo muthi mkhulu siyakuposela wona uthole usebenze sokutshela ke instruction yakho ukuthi usebenza kanjani umuthi wenhlanhla webusiness wayo yonke into emkhulu umuthi osebenza ngemali kuphela ohlaba lihlangana ungahlukanisa kanjani pho hlanhla nemali esheshayo imali esheshayo emkhulu into esisiza abantu abaxayekile abadinga wait njengoba manje sek live okay awuzushintsha lutho kunomuntu ofuna imali esheshayo manje ungamenzela manje akangifonele emkhulu ngimnike imali esheshayo kwephi number ku 06045380480 njengamanje sek live asidlala uma efona manje afaka imali ngiyamsiza umuntu uzomsiza okay bengenza ukuthi lento sisi ingagage ngoba ingako thi ake sifake ngoba sizama ukulwa nalo majozi okopisa abantu inkomo ukuthi naye akabe ku live wakhe manje yasonke lesikhathi emkhulu ngangimane ngithi na uthengiwe ngithi waye uyekela abantu bengibiza ngagama ngithi na umuntu ngamthumela ngomnango njengoba ngishela ngomnango kodwa manje nawe uronge nawe uma uronga awufuna ukutshelwa wena waphupha ngithuma walwa wanqamuka izitshe wathi wezuma ngakufanele kuseni mina ngakubona ngithi umuntu umshaya kanje ngale yandlela ngidela ngathi ushaya ngamangwevu ngathi angivuke ngimtshela Dokotela angasayenzi lento mkhulu ngiyayifuna imali esheshayo yebo ke ngise Eastern Cape if ndifaka imali kwangoku njengoba njonga apha ku live yebo uthini kumuntu mkhulu imali esheshayo la kithi 3 hours ihlale kwena ngoku u12 uyayifaka ngoku past 3 imali sihleli kuwena isikhona usho njalo ngifuna isho wena before sidlu i-comments epha iphelelepe ikhona mkhulu i-comments ephi le ngithi ihamba nohlaba ihlangane uma insiphi ihamba yodwa ikhona la i1.2 ikhona ibese kube ikhomba lamafutha lawa akhona nawo uma sozithatha zonke zihlangene sizenza u4.5 zizonke ngoba khona nemali yokudeliver lapho mkuyoposa yebo cash hamba konke okushuthi umuntu uyayifuna uhlaba ihlangana ukhona mkhulu uyayifuna insiphi ikhona mkhulu ufuna amafutha wakhona akhona mkhulu kunento engifuna siyicaciseke la ke ngoba akufuneki isikhuluma njengesigqoka phenti yebo cash singasho into sibuye sishintshe ngifuna ukukhuluma ngesipoki ngifuna lento imise kanje yabo yebo cash ukuthi ukukhulelanga emakhaya wakhula ngedasi yebo cash yabona umuzo ya ngedasi uya ngezansi into ezingefani lezo wele uthola umuwele upheshwa lothukelo ngezansi yebo but uma uqhama ngekuthini ngedasi yebo ngifuna umise kanje umise ispoke la umise ibhakede la lemali sichazele manje live ngamabuso ufuna ukuthola information ephelele ukuthi nanti ibhakede limi kanje nasi ispoke simi kanje uthini bantu mkhulu angeke ngiqale ngichaze ngebhakede mkhulu ibhakede mkhulu lemali le once off mangikhandela ibhakede it's once off ngike ngachaza kwi-video endlule ngase ngichaza wonke umthetho yakhona ukuthi isebenza kanjani which is bonke abantu abengibachazela umuntu mayengezwanga kahle efuna ukwazi ngebhakede ngiyacela shesha kwi-video ngemuva sipho lapho sikwazi khona ukuchaza ngenxa yesikhathi manje ngizochaza indaba yespoke ufuna nje kube nje ukuchaza le ibhakede nase spoke manje ngingena kwispoke mkhulu ispoke mkhulu into elanda imali kumuntu esengayibeka ngangokuthi uma unebusiness ungabe unetravel ungabe uyinyanga ungabe umuntu mhlawumbe wenza amasconzi ngoba labantu abenza amasconzi mkhulu bayimisile imizi kakhulu abantu abathengisa amagwinya emgaqweni labadayisa amasconzi cake badayisa cake ikuku ngesithathe ngento yasegulu abantu abadayisa cake bayimisile imizi bayimisile mkhulu imizi liyathenga mkhulu cake usho lephi iqale iba specific cha phela sikulava wena uyazichaza la ngithi uyazichaza ukuthi liyathengwa ikheke yo mayizile kunemshado ngabiphelile manje kunemshado ngabiphelile mkhulu ikheke liyathengwa ikheke mkhulu liyathengwa futhi ke mali no chocolate mali no cream yalcohol ilokudona ndini kanti ikheke liba no yini kusuka ilokudona ndini kanti ikheke mkhulu liyakhotha mangaba oseduzana
Cream. Mawunokhotha manje uthimi liyakhotha ikhekhe ungayizwa kabi lento ikhekhe nje liyakhothwa lino cream liyakhothwa ikhekhe yakho asibeke nje lapho ikakhulukazi sikhulumela amadoda bafowethu nithi amakhekhe anwazi ukuthi enziwani hayi ikhekhe liyakhothwa lino cream mangaba uyazi best akazi wayibona bokuthenga nengane yakho ukhotha ikhekhe lengane nje ngamabomu lethe nana ikhekhe liyakhothwa mkhulu bese ngisho komkhulu ukuthi ke ispoki siyabasiza abantu kakhulu abantu bamesimizi ngamabhakede amagwinya nopholoni mkhulu ngikhumbula nje ngasekhaya khona umama wayefundisa ingane zakhe namhlanje zabameli zabodokotela edayisa amagwinya nje namaships abantwana lokho ngakubona ukuthi ayikho intambo engabophi kwanginikeza isifundo sokuthi ayikho intambo engabophi manje sesenza ukuthi ke lonto encane ibe intambo encane ebophayo sidinga ukuthi ayiveli ibe indophi ke manje owakhe ibe indophi ngifuna ibe indophi ke manje ivele yazi ukuthi nje iyabopha ngqi kuphila abantu kube nemizi kube nayo isimo shintshile manje mkhulu nemoto ezikhona emgaqweni awusobona imoto kanti netap ubona imini Cooper kanti netap igijima ishiya imoto enkulu kanti netap yebo sifaka itap ke kuyo yonke lento enziwa abantu mina kunomngane nami bengihamba Land Cruise. Yebo okay. Siyaphuma la eNetbank. Uhamba ngedokho kuncane mina ekhophi kuyisilahla. Yeah. Uhamba nomuntu wesifazana. Sathi sisuka kwaye ejombe robot. Kathi le moto baba gaga. Ilento engishoyo ke mkhulu usufundile ukuthi imoto encane yayishiya imoto enkulu. Ngesimanga sokuthi imoto zinamathebo. Ifihlalene ngaphakathi. Ifuna lento ke mkhulu ukuthi abazi abantu ukuthi la emhlabeni ungamthatha umuntu ngomzimba. Bheka into ayenzayo 0604538480 uthini kubantu mkhulu ngisaphinda futhi ngiyakubeka lo daba lo ngithi le number le ithi 0672998019 akuyona inamba yami le number le lo muntu uthi usempumalanga mangaba sensimlandelela kahle uthatha imali zabantu engicela ukuthi mangabe ubona le number ku YouTube into lapho nje ekhasini laBabu Dokotela ungafaki imali yakho kule number le inamba yami ile ngizoyisho manje ithi 0604538480 ngitholakala kulo number kuphela khona ayikho inamba ngitholakala kuyona angibonge kakhulu mkhulu bese abantu ngibaxwayisa ukuthi animusa abafuthu nje basikhuluma kanje siveza lo daba ukuthi masodliwe imali buzo khayela kuthini ukhomba ukuthi awusiboni kahle ngalondlela le usho nje hayi phela into wasichaza senzela ukuthi ungayizi kuthina dila nomuntu wakho mawuthanda ukumpa lo muntu imali wena mupheke konke siyenza thina abantu abafuna isbox semali bazosithola abantu abafuna isbox semali emkhulu bazosithola ibhakede lemali bazalithola ile product esesiyibekela umhlaba ihlangane emkhulu ukhona futhi unamandla kakhulu simkhiphile abantu abaningi ba interested kakhulu naye bayamorder bayafika bazomlanda sicela abantu abanezinto ezisebenzayo beze kithi bavele ngaphambili sikwazi ukusizana nabo nabantu besimame omama abadala abadayisa amagwinya nopholoni bayimisile imizi nosisi badayisa ngamaskonze amakhekhe emkhulu akuthengwa nje beze thina athengwa nje amakhekhe bayakhonzile abantu besilisa into amakhekhe athengwa kakhulu bengizabuza nale ndoda elaphambi kwethu ukuthi iyalazi nekhekhe ayo fastile Abu do eat cake with a cream like long donut you lick it I eat I don't lick or don't like ice cream that cream there okay doesn't lick because it's fasting because otherwise because it's fasting okay yeah it makes sense asibonga kakhulu mkhulu Babu Dokotela bowesizwe bajabulile siyathobeka siyabonga okay Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani bawina amalotho bawina casino imali yazizela bathandwa abantu bathola imisebenzi kalula impilo ilula imali izwabona kungesikhwama semali nawe ungayiphila leyo mpilo thwala ngesikhwama semali njengamanje khohlwa okunye ngishayele ku 0636898922 noma ku 0824591816 khumbula lesikhwama sihlala emotweni ekhaya noma ehhovisi asithi into abantwana